Ezihamba phambili indaba namuhla, COSAS ithi ke isayicubungula EYOKHUVETHE ezikoleni. SASCO iphakamise ukuba kusizwe awamakhono, kanti ke shaye kwezwela kwabasakhulayo izibhelu. Inhlangano yabafundi emazingeni aphansi COSAS KwaZulu-Natal ithi sazolicubulungusisa udaba lokunyuka kwezibalo zabafundi abatheleleka ngokhuvete ezikoleni. Le nhlangano esho kanje kulandela ukuthi ekuqaleni kwalenyanga kushona umfundi kuneminyaka eyishagalolunye eMnambithi ngenxa ke yaleli gciwane, kanti ke selokhu kuqale isigaba esisha sesithathu sonyaka ezikoleni ezilinganiselwe ngaphezulu kwama200 izibalo zothisha nabafundi abatholakala benaleli gciwane. Emva kokuthi umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uzwakalise ukukhathazeka ngokukhula kwezibalo zabafundi abatheleleka ngegciwane iCOVID-19 selokhu kwavula izikole, inhlangano emele abafundi emazingeni aphansi COSAS kulesi sifundazwe isiphawulo okokuqala nala ithi khona isazaba nomhlangano ophuthumayo idingide kabanzi ngokuthi kuphi okumele kwenziwe ukuze kunciphe izibalo zabafundi abatheleleka ngaleli gciwane. Kuzokhumleka ukuthi isigaba sesibili sonyaka sanqanyulwa kwama ukufunda ngesikhathi izwe libuyela kwisigaba sesine somvalelazwe kade kuqala isivuvu sesithathu saleli gciwane okuyi-third wave ekuqaleni kwenyanga kaJulayi. Ongosihlalo walenhlangano kulesi sifundazwe uJabula Mchunu uthi banxusa abafundi ukuthi baqhubeke nokufaka ama-mask baphinde bahloniphe nemiyalelo womnyango wezempilo. Siyazibona izibalo ezinyukayo ze-COVID-19 nezinto ezibikwayo ngezikolo KwaZulu-Natal. ICOSAS KwaZulu-Natal isilithathele lolu daba ngedaba oluphuthumayo lapho izohlala phansi idinga ukuba iziphi indlela sizosebenzisana ngayo no-department ekutheni sikwazi ukuvinyekela abafundi. Futhi siphinde sinxuse nabafundi ukuthi sikwazi i-COVID ayikapheli and siyanxusa ukuthi abafundi mabaqhubeke belandele imigomo ebekiwe ngoba sekukhona nokususa kwama-maski nokunganaki izinto noma ngokungenzi izinto ngendlela e-right. So siyanxusa kakhulu ukuthi abafundi beqhubeke belandele imigomo ebekwe i-Department of Education kanye nemigomo ebekwe u-Department of Health uhola umama nomagugu simelane nalapho KwaZulu-Natal. Umchunu uthi noma kubukeka isimo sibanzima kodwa bakwazi ukuqhamuka nesinqumo sokuthi mazivalwe izikole ekubeni unyaka usuzophela sekulungiselelwa nokubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka. Njengamanje asikwazi ukuthi siphinde sithi singathatha i-decision efana nokuba makuvalwe izikole kanjalo noma kalula kanjalo. So siyanxusa kakhulu nabafundi ukuthi mabaqhubeka besebenzisana ngokubambisana ne-department kanye no-health ngezinto abazibekile ekutheni sikwazi ukuvikela i-COVID. Kanti izibalo zakamuva kanye nothisha sebethelelekile kulesi sifundazwe zilinganiselwa ngaphezulu kwama250. Ngodebokho Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngiseThekwini. Unobhala wohlaka olumele abafundi SASCO kwisifunda iDurban Central uSifundo Sabela uthi ke ezinye zezinsiza ezathathwa emphakathini eyazidabela ke impahla ngokungekho umthetho ezitolo ke ingadlala indima enkulu uma ke inikelwa izikhungo zemfundo ephakeme ikakhulukazi ke lezo siqeqesha amakhono phecelezi ke njengoba iningi lalezi izikhungo lingenazo ke izinsiza kufunda ezisesimeni. uSabela ke usho kanje ngesikhathi ke ubuholi balolu hlaka buhambele ke isikhungo saseyunisa njengoba beqhubeka komkhankaso wokuhlola izikhungo zemfundo ephakeme esifundazweni. Njengoba sekuvuliwe ukubhalisela ukufunda esikhungweni semfundo ephakeme iUNISA, lesi sikhungo sisaqhubeka nokukhungathwa inkinga njengobuhlaka olumele abafundi SASCO ihambele lesi sikhungo njengoba isemkhankasweni wokuhlola isimo ezikhungweni zemfundo ephakeme esifundazweni. Unobhala weSASCO eDurban Central uSifundo Sabela uthi kuningi okungahambi kahle kulesi sikhungo kanye nezinye abafike bakuthola kulomjikelezo wabo. Abafundi abakhona ukungena ngaphakathi eUNISA bazo-apply bayahluleka abafundi ukuzi-applyela. Abafundi abanye sebenze amaphutha amakhulu be-applyela amakhozi abangaqualify kuwona. ISASCO sincenge emabranchini ukuthi aweza azolekelela abafundi ngoba abanye abafundi uthola ukuthi unama-point amancane kodwa kukhona la angaphintsheka khona athole le qualification ayifisayo. Sifikile eMfolozi nasemandeni. Emandeni into engithuse kakhulu kunendawo ehlala ama-lecture ngaphakathi kodwa engabe ihlala ama-student. Mengicheck leyo ndawo kuthiwa abarenti kodwa ama-student akwazi ukusuka ngonyawo indawo engango-5 kilometers bafike lapho kodwa kukhona indawo yabo kodwa ihlala ama-lecture aholayo. Saya kamaphumulo icampus yakho nencane, imaterial yakho neyincane. Siyacela kuPresident uRamaphosa kule mpahla eziluthiwe ezithathwe ngokungenhloso abantu mekhona imshini ama-printer ama-computer siyacela ukuthi anikelele ema-TVET ngoba ama-TVET wona ngathi awanayo ingqala sizini yokunika abantu imfundo ukuthi baye phambili.
Ngesikhathi ithimba leindaba lihambele lesi sikhungo lifica ingcosana yabafundi abebeze ngezidingo ezahlukahlukene kubalwa phakathi ungayithola imiphumela ukuhluleka ukuyibhalisela ngezobuchwepheshe nokunye. uLindelani Mangaliso ngumfundi wenza unyaka wesithathu emkhakheni wezemfundo noficwe ithimba ematasa elungiselela ivivinyo uthi ke ngizima ukufunda kulesi sikhungo njengoba bebhekene nengwadla yokungakwazi ukufunda ngenxeke yongabibikho kwabasebenzi. Kuneyinkinga nje ububona nje nawe ngilanga ngisebenzisa computer because angikwazi ukuthi ngifunde kahle endlini. Sometimes ngiyenzeka ukuthi kuthiwe istaff asebenzi so angikwazi ukuthi ngi-access because most of the time nginama modules are online. I have to use the data, I have to have access to the internet. Okokuqala nje i-access ukuthi size la ecampusini akukho lula. I have to book online. Sometimes ngiyenzeka ukuthi okay ngizobooka online but mase ngifika la kuzoso asebenzi. So if at least ngakwazi ukuthi okay mase sibooka online ukuthi no today ngeke ngikwazi ukuthi nize campusini because mina ngizobooka ekseni ngisuka eMlazi ngizala uma ufika la kuthi no ngeke ngikwazi ukungena istaff aseka. Njengoba ukubhalisela ukufunda kulesi sikhungo sekuvuliwe unobhala wegatsha umduduzi Maluleka unxusa abafundi bakamatikuletsheni ukuba nabo babhalise ukugwema isiminyaminya nokuqinisekisa ukuthi ke bayibekele indawo ngonyaka ozayo bangalindi kuze kuphume imiphumela yabo yevivinyo osokuphela konyaka. Odadewethu nabafowethu abase high school njengamanje ngabagqugquzela ukuthi njengoba kuvulwe lesikhathi lesi sama application bangalinde ukuthi kuze kuphuma ama results abo a matric ngoba lokho kuzobadalela inkinga mase befika ngoJanuary ngeke baze bakwazi ukuzo register because azange ba apply kusanesikhathi nokuavoida lento yokuthi uthole odadewethu nabafowethu sebelala emasangweni sizama wona lokho ukuvimba izinto ezikanjalo siyabagqugquzela nabafuna ukufunda kwamanye ama university akhona la eKZN ukuthi njengoba isavuliwe application period ka CAO ukuthi benze kanjalo kusanesikhathi. Ithimba leindaba libe selizama ukuthola besikhungo eUNISA nokuze ke kwashaya isikhathi sokuya emoyeni bengaphenduli. Endabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona vubu ngesithikweni. Izeke noma isimo sesithanda ukubuyela kwasejwayelekile kuvulwa ke kabusha nezitolo ezatashwa ngesikhathi sezibhelu kepha ke mkhulu kakhulu umonakalo owadaleka. Lokhu kuvezwe ngumnikazi wesitolo esitshelekisa ngezingubo zomshado uThulisbiya weThulis Bayview Bridal Boutique eMpangeni oveze ukuthi ke zinkulu kakhulu nezindleko abhekene nazo. Ekhuluma nethimba lezindaba 1KZNTV uSbiya uveze ukuthi amakhasimende abo sezokwazi ukuthola usizo belithola ngaphambilini njengoba sebeqalile ukusebenza. Lesi sitolo ke yiso ke siphinde siqokise nabafundi bezindaba. Emva kwembhikisho yodlame ekucekelwa phansi izitolo ziphinde shiswe iningi lezitolo zilahlekelwe impahla nekholela ekutheni ke zingakwazi ukuvula. Ngakolunye ke uhlangothi isitolo esitshelekisa ngezingubo zomshado eMpangeni Thulis Bayview Bridal Boutique sesibuyele ke esimeni saso nokunikeza ke amakhasimende nokuba ke kube kwanzima. Siphazamisekile kakhulu ngoba bekufanele siqale phansi yonke into ikakhulu nezinsiza kusebenza nje sithathiwe ama computer impahla ke esiqashisa ngayo ithathiwe kwafanele ukuthi size sizame ukuthi sithole enye impahla kuze kuqhubekeke. Lesi sitolo sizoqhubeka nokunikeza amakhasimende usizo olusezingeni njengoba ke sitshelekisa ngezingubo zomshado kanye nokunye okuningi. Siyathembisa kakhulu ngoba vele sisaqhubeka ukuxhumana nama suppliers wethu ase emazweni angaphandle ngoba vele phela impahla yethu ibihluke ngalokho ukuthi akusiyona impahla yalana. Kusazoqhubeka siyalwa siyazama ngokusemandleni ukuthi siqhubeke sikwazi ukuprovide izinga lempahla le besivele sisebenzisa. Kusho kwangqongqwa yonke impahla ke ngaphakathi komuzi kagogo uEunice Cikwane ngenkathi ke ebase igesi elungiselela ke ukwenza ukuya ngasethunjini ukuze ke athathe imishanguzo yakhe. uCikwane konxusa noma ngabe kuluphi ke usiza njengoba ke esele ngenampahla yokugqoka nokuya ngasethunjini. Usho lokhu ke ekhuluma neziko lezindaba ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya emva kwalesi sigameko. Ugogo uCikwane wasegama lakhe ogwini oluseningizimu nesifundazwe kwaZulu Natal ushelwe umuzi wakhe nakho konke okungaphakathi ngenxa yegesi ngesikhathi elungisela ukuthatha imishanguzo yakhe. Ugogo uCikwane obehlala nendodakazi yakhe nomzukulu njengamanje bakhosele emzini wendodakazi. Bengifuna ukuphuza itiye ekseni ngabe izintombazana ngathi angibasela igesi kuba ugesi uhambe ebusuku ngabo 3. Ngifuna ukudla amaphilisi ngilambile
Untombazane wayionisa iqhuma igesi wayionisa intombazane. Wasephinda endlini yakhe. Uma sephinde endlini yakhe ngayizwa ifutha kakhulu la icinezelwa khona isandla into round. Ngamemeza. Thema ngimemeza wasabela athi ma uthemela edaning lomkwakhe wathi ubheka la kwamaboti sekuyasha. Kwasekusha ke akuphumanga lutho ngajomba ngama ngasemnyango ngabe ngabhekisa ulukhese lapha emsamo ngacabanga ukuthi konje ngathi ne ID ngahamba ngalidonsa ngesengijomba igesi ivutha. Ucikwane unxusa noma ngabe ubani ongalula isandla muva okulahlekelwa iyona yonke impahla yakhe. Anginangubo kulala. Anginangubo ukugqoka. Anginakudla. Noma ingane izongipha kodwa anginakudla. Kwaphela noma sikhola sinezikweleti lapha. Sibesitsheleke sikhola sesihola imali ezincane. Anginakudla, anginangubo ukugqoka, anginalutho nje lokugqoka ngisho sokuyisi lomnyaka. Sicathula nginazo. Nginalutho nje. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uSgananda okwini. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.85 rand maqhathaniswa nedola lasemelika libo 20.40 rand maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.40 maqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libo $1,790.81 ounce kuthi olungahluziwe wona ubo $69.03 umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Idolobha iTheku lizosingatha ke imidlalo yeCOSAS yabesifazane njengoba ke kwethule ngokusemthethweni CAF Women's Champions League. Le midlalo ke izodlalelwa enkundleni yezemidlalo Kingzwelithini eMlazi kusukela kamhla zingama-26 kwephezulu kanti ompetha balomqhudelwano bazoya komela ke iAfrika eseningizimu kwiChampions League yabesifazane eyobe ke idlalelwa eCairo eEgypt. Lokhu kudalelwe uhlalo weCOSAS uTimothy Shongwe ngesikhathi ke kwethula lo mqhudelwano eMoses Mabhida. Kule viki elizayo nje leli kobe kudlala ibhola yabomama amantombazana ama club lawa iqualifier lena CAF Total Energies CAF Women Championship le oyoyiwina la uyohamba udlala eEgypt asamele wadlalela iChampions League. Ngakho ke le announcement yanamuhla isithokozisile thina kakhulu ngoba le partnership le iyohamba iminyaka emithathu lapha khona siyodlalisa le midlalo siqhubeke nawo wonke lama programs esengiwashilo. Eminyakeni ozayo nje sobe sidlala iCOSAS Cup which iyona ungqongqoshe noma enkulu kuwo wonke ama competitions akaCOSAS. But lo nyaka soqala ngale the Women Championship bese kuba ibeach soccer eyawuba khona lapha eDurban uma kuhamba kahle ngoOctober noma nawusuka uNovember. Ngakho ke sijabule kakhulu ngale announcement eyenziwe namhlanje ye-partnership phakathi kwaCOSAS, i-government yeKwaZulu Natal kanye nedolobha eThekwini mama. Bukeleke nasi isimo sezulu singalindeleka osukwini la kusasa. Shisa u14 kuya 22 degrees eThekwini, u16 kuya 21 degrees eMgungundlovu Vondongazibomvu, u10 kuya 19 degrees eLunde Mashona, u12 kuya 23 degrees eXhobe noMantente, u9 kuya 16 degrees phethe ngeFriday Filidi oku10 kuya 27 degrees. Bukeleke ingakho bese kuphathele zona namhlanje mina nawahlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo futhi ubusuku obuhle.